sikubingelele sikwamukele endabeni zehora lokuqala emini kusuku lwesisebenzi lezi ndaba ke nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela ake sibheke nazo ezinohlonze emini nje. We are proud though of how far we have arrived. Namhlanje kusingethwe imicimbi yokugubha usuku lwesisebenzi kuzo zonke izifundazwe kanti umcimbi omkhulu okuzokhuluma kuwo umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ubanjelwe enkundleni yase-Athlone eKapa. Njengamanje abacima imililo bomkhandlu dolobha iGoli bamatasa ngokuzama ukubhula umlilo oqubuke ngaphansi komgwaqo onguthela wayeka uM1 eduze kwaseBraamfontein eGoli. Njengamanje abacima imililo bomkhandlu dolobha iGoli bamatasa ngokuzama ukubhula umlilo oqubuke ngaphansi komgwaqo onguthela wayeka uM1 eduze kwaseBraamfontein eGoli. Njengamanje ke sixhumana nentatheli SABC uCalvin Dludla ephelezela umthwebulo wezithombe uGqabi Njokweni ukuzwa kabanzi ngalesi sigameko. Asibingelele kwesakhiwo sibingelele nombukeli weindaba ze-SABC ekhaya sila emgwaqeni M1 South okusilethela njengethimba leindaba ze-SABC ukuthi ke kuyasha njengoba ke ubona la uGqabi uzokukhombisa uvaliwe lo mgwaqo kanti ke okwenza ukuthi ke sibe la ukuthi ke la emathunjini alomgwaqo kuvele kwaqubuka ke ilangabi lomlilo zikhona ke icishamlilo kanti bakhona ke abesithi power babhekele ukusebenza kogesi ke la eGoli angingedwa ke nginokhulumela ke abezimo Thumayo la emkhandlwini wayo lo idolobha iGoli Robert Mulawuthi ubaba Mulawuthi sikubingelele sikwamukele endabeni zosuku sibukhoma ku SABC sicela uchazele umbukele ekhaya ukuthi njengoba silapha nje lo mlulu uqutshulwa yini yakusha ama cables lama cables awa ilawa hambisa ugesi la edolobheni lethu laseGoli ukhona amanye ama cables ahambisa belong ku abantu by Transnet so sithola ucingo ekseni namhlanje kuseni vele safika lana ama cruise wethu sinama fire engines amathathu la on site ne air truck nama firefighters wethu sibizi sichubekela phambili lokucima lo mlilo okwamanje asingakabi mhlambe nabantu abalimele kule ngozi so ngathi mhlambe kusazosithatha isikhathi eside ngoba njengoba ubukutshela abaleleli ukuthi i-distance yale i-tunnel cable inde kakhulu so fanele senze isiqiniseko sokuthi xa masiceda ukucima umlilo ama colleagues wethu from iCity Power nabo bazokwazi ukungena bangene so ngeke bangene if ukuthi indawo ayiphephanga so senze isiqiniseko sokuthi indawo iphephile and then nabo bazokwazi ukuthi bachubekele phambili umlayiza wethu kuba shayeli beyimoto ukuthi umgwaqo suvalile umuntu makahamba just before ufika kuEmpire and then nase Crown Interchange yonke le ndawo leyana between iEmpire neCrown Interchange sivalile ukuthi senze isiqiniseko sokuthi sisebenza kahle mhlambe kungasana imoto izihambayo lapha ku double decker highway so ngathi isimo sime kanjalo mhlambe sazoba khona la mhlambe isikhathi eside mhlambe almost the whole day senze ukuthi sikwazi ukuthi sicime lo mlilo and then endabeni zokuthi mhlambe ugesi ukuthi kuzoyenzakalani uma ngena uye wazi kakhulu kabanzi ngokuthi ugesi uhamba kanjani la eGoli uye uzomnikeza ithuba ukuthi akhulume nabalaleli ngaphandle ukuthi kuzoyenzakalani ngendaba yogesi sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sibonga ngokuhlala utholakala siyabonga kakhulu Loke mbukeli wendaba ze-SABC beku Robert Mulawuthi ngiyambona uIsaac Mangena ngicela nje isikhathi esincane noma esifishane sokuthi sikhulume naye ngoba uyena ovela kwaCity Power baba Mangena sibonge kakhulu ngesikhathi sakho sila ushilo umlawuthi ukuthi ke umuntu ongasichazela kabanzi ngendaba ethinta ugesi nomonakalo owenzekile la othinta ugesi wena sicela nje usichazele kabanzi ukuthi ngempela umonakalo ungakanani la ikakhulukazi othinta into ethinta ugesi ngoba ngeke ngeze ukuthi kukhona nezindawo eseyicimile la engena ugesi re na le bothata bo bogolo ba motlhagase around Braamfontein Newtown parts of Auckland Park but also parts of CBD mo ileng gore mabone a ile atima maobane ka baka la electricity le gore ile ya tsamaya e tsamaisha ke gore ge re lebeletse re nyakishisha o ka re go ile go ba le vandalism le theft gona le mahodu a ile gore a ile a le ka gore a utswa di cable tsa rena gona ka mo morago ka mo ebile nka update ba tshedetse gore
re humane di tools tja go sega di cable re humane le cell phone ya batho ba ile gore re suspecta gore ke bona ba ile gore ne ba le ka gore ba utswa di cable se ke selo se ile gore se dirile gore go be le mollo montši o mokaso o ile gore o affecta di kudu bana ba sekolo ba ile gore ba mo Braamfontein Wits University complex is also affected by this mara also le government buildings kudu le ba Johannesburg municipality buildings ye ile gore go sasa e tla ba na le state of the city address ka ba kala yona motlhagaso no re bona nkare go ka no ba le ntho ya go dira gore re palelo mara our teams ya di technicians ba busy go jwale ba lebelela gore na go ka ba alternative ye le gore re ka dira go make sure gore batho ba kgona go khwetsa motlhagase le go no mara bjale ka go bona moloko montši mo ile gore re tlo palela ke gore re bereke today and so re tlo emela EMS gore e fetse ka go tima mollo then ba re first side then from mo we go na re tla kgona go lebelela gore na damage ya mollo ke ka kang cost ke ka kang and e tlo re tšea matšatši a makae gore re kgone go lokiša le go restore electricity sibe kakhulu esikhathi sakho go lebogana Loke bokwazi kumangena ke wakwa City Power uchaza nje kabanzi ngabe kusho ngoba ubekhuluma ulimi lwesisuthu uthi ke zikhona into laboya abakholwa ukuthi ke bezingaphansi la okuyizona ebeyiganga ngogesi ke kodwa ke uthi ibalekile zakushiya ke omakhala ekhukhwini nezinye izinto ke abakade beyisebenzisa ekhuluma ulimi lwesisuthu kumangena uyachaza ke ukuthi ke kwasazothi ukuhlala la kancane balinde ukuze kubonakala ukuthi lo monakalo ke uphele laphi mina ke nguCalvin wakwadludla endabeni zeSABC intambo ngibisela kini studio eOakland Park. Sibonga kakhulu kwena cebisa ngaloyo mbiko. Sihlabele phambili. Usuqalile umbungazo womfelandawonye wezinyunyane kanti ke Khosathu ibuthane enkundleni Athlone eKapa njengoba namhlanje kubungazwa usuku lwezisebenzi lolu suku luza nje eNingizimu Afrika ibungaza iminyaka ngamashumi-30 yabuswa ngenqubo yentando yabantu. Umengameli Khosathu Zingiswa Losi uthi nakuba zikhona ingqinamba ezibhekene nezisebenzi kepha kukhona okuhle okuzuziwe kuleminyaka ngamashumi-30 eyedlule. 30 years of our democracy, whilst at times, as workers and the working class, we are frustrated by the pace of change and our mistakes, we are proud, though, of how far we have arrived. Gone, comrades, are the days when workers had no rights, when workers were paid a slave wages and dare not to raise their voices lest they become arrested. Kusenjalo amaqembu ezombusazwe kanye nenyunyane zezisebenzi bathe chithisaka kulo lonke la kuleli njengoba kubungazwa usuku lwezisebenzi. Umholi we-Democratic Alliance uJohn Steenhuisen uyisikhulumi esiqavile emcimbini wokugubha usuku lwezisebenzi eMitchells Plain eKapa nalapho ezwakalise khona ukhathazeka ngezinga labantu abangasebenzi kuleli. Out of every 10 young person looking for a job, 7 will never find a job if the ANC stay in power. The reason they don't have a job is because Cyril Ramaphosa has a job. I-IFP yona ibuthene embalenhle eMpumalanga emgubheni wosuku lwezisebenzi kanti iphini likasihlalo wayo i-IFP lizakalise ukuthi abesifazane bakuleli kufanele banikezwe ithuba lokuzibonakalisa amakhono emsebenzini. South Africa is not giving women enough chance, but wherever there is a woman in a position, he or she will excel. Unfortunately, when there is a mistake done by women, it will be taken as if it was done by, I don't know. Izinyunyana ezingaphansi kweSAFTU nazo sihlangane ngaphandle kwaseQonce eEastern Cape ukuzobungaza usuku lwezisebenzi. Lo mfelandawonye uzodingida izindaba ezithinta izisebenzi okubalwa kuzo izimo ezingcono zokusebenza, amaholo kanye nokunye.
We are gathered here in King Williamstown, all workers and the shop stewards of the Federation in this province, where we will be dealing with the issues that affect workers, the victories and the losses, but also more importantly, to interact and interface with our members, because we believe it is also important for us to have an opportunity to interact with our members. Umbiko usihle Dlamini wezindaba ze-SABC. Ikhomishana yezokhetho iziqhelanisile nomyalezo sabalele othi inikeza imvume yokuthi wonke umuntu oneminyaka engaphezulu kwama-60 engakwazi ukuvota ngokukhethekile mhla zingama-27 kanye mhla zingama-28 esikhungweni akabhalise ukuvota kuso. And that all South Africans who are registered on the voters' roll to know that there are two categories of special votes. There are those special votes which can happen at the voting station, and any person, irrespective of their age, is entitled to apply for such a special vote. The application closes this Friday, the 3rd of May. So anyone, irrespective of their age, if they won't be within their voting district on election day, have an opportunity to apply to cast a special vote at the voting station on the 27th of May or the 28th of May. Iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile usenxusa amalungu e-ANC ukuthi abonakale ngaso sonke isikhathi emphakathini. Mashatile uthi ubudlelwane nabantu buzosiza iqembu ekwazini izidingo zomphakathi. Kuhlanganwe ngenhloso yokukhulisa isikhwama seqembu, amalungu e-ANC kanye nosomabhizinisi babe emdibimunye ngenhloso okwenza ukuthi ubelula umkhankaso wokhetho. Iphini likaMengameli we-ANC uPaul Mashatile ukhulume nabe bekhona wanxusa amalungu e-ANC ukuba axhumane nomphakathi. Mashatile uthe i-ANC kufanele igxile ekuthuthukiseni impilo yabantu. When I go around door to door, this past weekend I was in Sebokeng, there's always this issue that you come across. Oh, you're coming here because it's election time. And I'm always at pains to say, no, the ANC must always be with the people. Abanye osomabhizinisi bazwakalise ukweneliseka ngosekwenziwe kuze kube manje. Lo msebenzi lengotholako ku government ngiwuphatha ngetandla totimbili bese ngiyasebenza ngokuthi khanda ngiyakhona nokuthi ngiqethe about 50 to 100 wetindlu ngenyanga and ngideliver quality le right. Kusenjalo Mashatile uthi kuzokwenzeka kancane kancane ukuthi iziyekwe izideshi zogesi eziphehla ngamalahle. We are committed to the just transition. We are committed to clean energy, but we need to move at a pace that does not create problems for our communities. Mashatile utshele abebekulombuthano ukuthi usemningi umsebenzi okufanele wenziwe ukuze la kuleli lithuthuke. Mbukeli sathi qhu etolo kanti masibuya sizokuphathela uWT. Pulling his way on the inside. Oh, a good combination of left and right the body which drops the Welsh. Alokho ngene njalo amazwi enduduzo okulandela ukudlula emhlabeni kwenkakha emidlalweni esibhakela uDingane the Rose of Soweto Thobela odlula emhlabeni ngomsombuluko. Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi namhlanje kusingethwe imicimbi yokugubha usuku lwezisebenzi kuzo zonke izifundazwe kanti umcimbi omkhulu okuzokhuluma kuwo uMengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ubanjeleke enkundleni yase-Athlone eKapa. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola.
Lo wayengumengameli wezwe uThabo Mbeki unxusa ukuba kusingathwe ingxoxo ngemva kokhetho ukuze kubhungwe ngezisombululo ezolekelelela kuleli njengoba libhekene nezinselele ezahlukene. Umbeki ukusho lokhu ngesikhathi kusingathwe umcimbi wokugubha iminyaka nga30 elakuleli lazuza intando yabantu. Ekhuluma ngomlando wakhe wezombusazwe kanye nomlando wakuleli weminyaka nga30 yentando yabantu, Umbeki uthe uhulumeni kufanele asebenze ngokuzikhandla ukulungisa izinkinga zakuleli. During the 30-year period we are discussing, the ANC has remained the single largest party, and I believe that whatever the outcome of the forthcoming elections, the ANC will still remain the largest political formation in our country. Unxusa ukuba kusingathwe ingxoxo ezoqhamuka namasu azoxazulula izinkinga zakuleli. I suggest that to respond to the enormous challenges created by the counter-revolution, our people should convene in a new and truly inclusive national dialogue to answer the question, what is to be done? Of course, that national dialogue would be held later this year after the general elections. Otabeni lokhankasela iANC, Umbeki uphawule kanje. I had said publicly that when the SABC asked me this question a few weeks back about whether I was going to campaign for the ANC, I said, I think it's the task and duty of all members of the ANC to campaign for the ANC. Uphinde abe nemibono ngokuqagula ukuthi kuzoba nohulumeni wokubusa ngokubambisana ngemuva kokhetho. Iningizimu Afrika isalinde inkantolo yomhlaba ukuba inqume ngokuthi iyaphuma yini incwadi egunyaza ukuthi kuboshwe undunankulu lakwa-Israel uBenjamin Netanyahu kunabahlebezi ke athi uNetanyahu nezinye izikhulu zaseHamas kufanele baphendule njengoba isimo siqhubeka nokuba sibe eGaza. Iningizimu Afrika ilinde uphenyo inkantolo yamazwe omhlaba ezobulungiswa ngesimo sakamuva eGaza njengoba imibiko iya ngokwanda yokuthi undunankulu kaIsrael uBenjamin Netanyahu angase aboshwe. When we went to The Hague to say what is happening, because it's been a number of weeks and now months. So yes, I'm awaiting with bated breath the conclusion of the investigation and the decisions of the International Criminal Court prosecutor. Elakuleli ke lisaqoquzekile ngemuva ukuthi inkantolo yezobulungisa amazwe omhlaba yanquma ukuthi elakwa-Israel kufanele iyeke ukuhlasela isifundazwe saseGaza. The court has agreed with most of our submissions, including the latest one with regards to the humanitarian aid, the issues of regards to intervention in Rafah. So it shows that we are standing on good protocols in terms of international law. Oyengumengameli wakuleli uThabo Mbeki uthi iMelika yayingxenye ekusungulweni kwe-ICC uthi le nkantolo ke ingashoshisa umuntu ngamunye noma ngabe amazwe abo angayona ingxenye ye-ICC. The US was involved in the negotiations for the Rome Statute, which resulted in the formation of the International Criminal Court. They were very actively involved in those negotiations, but then took the position that that thing would not be binding on them, the statute and therefore the ICC and all that. Kusenjalo iPan African Parliament kanye nabantu abasha sebephakamise ukuthi izwekazi kufanele lenze okuthile ukubeka phambili izidingo zabo. Ungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele uthi isibalo sezindawo zokucima ukoma ezingekho emthethweni zidlula isibalo semtholampilo esezikole kanye nezindawo zokukhonza eNanda. Ucele uthi lokhu ke kunomthelela ekudlondlobaleni kwezinga lobugebengu eThekwini. Ibalo zakamuva zobugebengu zikhomba ukuthi iNanda, uMlazi nakwaMashu izona indawo ehamba phambili ngesibalo samacala okubulala nokudlwengula esifundazweni KwaZulu-Natal. Isiteshi samaphoyisa saseNanda sihamba phambili ngokubikelwa ngezigameko zokubulala njengoba engamashumi amacala abikiwe ebalweni zesigaba sesithathu yize sehle kancane isibalo samacala okudlungula. Ungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele uthi lokhu kukhombisa ukusebenza kahle kophiko iFamily Violence, Child Protection and Sexual Offences okuyilona olubhekene namacala okudlungula. Ucela uthi iNanda ikungethwe izinkinga zomphakathi ezihlanganisa ukugcwala kweindawo zokucima ukoma eyingeke emthethweni. Uthi ukuncishiswa kwezigameko zobugebengu kule ndawo kubiza ukuthi kuhlangane inhlaka ezimqoka zikahulumeni nezomphakathi.
If you put clinics here all together, the schools, the clinics, the doctors' rooms and all that, and churches, there are 121 in these policing precincts. Shippings and Port Listo, there are 136 all together. Amalungu eCPF nawo azwakalise ukukhathazeka kwawo emaphoyiseni aphezulu. Icrime eNanda inkulu kakhulu. Engakuba babamba ngisho ama-tax agibeza umphakathi. Amanye amalungu kwamashu akhala ngokuntuleka kweinsiza emsebenzini owenziwa yiwona. Siyacela nje kuhulumeni ukuthi asiphe leso stipend ukuthi nje hayi bafethu ngoba la bafethu nodadewethu ngoba la niyasiza kumphakathi kuyabonakala umsebenzi wenu. Naku lokhuza nama voucher naku mhlambe noma 2500 njalo ngenyanga. Kusenjalo ucela uthi bami ngomumo eqinisekiseni ukuthi luhamba kahle ukhetho lizoba kwephezulu. Owake waba umpetha womhlaba kwezamankomano sathatha umhlala phansi uBrian Mitchell uchaze uDinganthobela ongasekho emhlabeni njengomshayo sibhakela owavelele kulabo aseke bakhiqizwa iningizimu Afrika. uThobela obaziwa oduma kakhulu ke nge The Rose of Soweto udlule emhlabeni ngomsombuluko emva kokugula. uDinganthobela owayedume ngele The Rose of Soweto waqhama kakhulu kwezesibhakela ngeminyaka yama-90s. Waba umpetha webhande le-WBO lightweight phakathi kuka-1990 kuya ku-1992. Ngo-1993 waphinde wahlabana ngebhande lesicoco se-WBA lightweight. Ngonyaka ka-2000 i-The Rose of Soweto yaphinde yagila izimanga eCarnival City ngesikhathi ivikela ibhande lesicoco le-WBC super middleweight empini yakhe noGlenn Catley wase-England. uBrian Mitchell wake waba umpetha womhlaba kwezamankomane uchaze uDinganthobela njengengqwele kwezesibhakela. Dingan was legendary in many aspects. He wasn't only a 3-time world champion, he was a great guy outside the ring as well. And we go back such a long way. People talk about our rivalry where we could have fought each other, who would have won. And I even trained him at one time. So when I retired, Dinganthobela was still fighting and I was his trainer at one time. Abagqugquzeli bomdlalo wamankomane bakholelwa ukuthi uThobela ngomunye wezinqwele ezinohlonze kwesezike zakhiqizwa iningizimu Afrika emidlalweni wesibhakela. He fought a fight that nobody thought he had any chance of winning. It was super middleweight, and that's how it bounced out. It's one of the most still spoken about, exciting finishes in South African boxing history. I-Premier Soccer League imemezele ukuthi kuzoba nomzuzu wokuthula emidlalweni yangempela sonto ye-DStv Premiership, i-Nedbank Cup neye-Motsepe Foundation Championship kanjalo neye-Disc Challenge njengophawu lokuhlonipha uDinganthobela ongasekho emhlabeni. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Mbukeli sizibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini kuze kube ngokuzayo sale kahle.